ingeyenzekele kakhulu kubantu imali zabantu zithathiwe 100,000 o 120 o 300,000 inyanga ithathe 300,000 wakho ikuthembisa into engaka yazi kahle ukuthi iyadlala iya-actor khona lenyanga engibhazile bathi abantu angikhulume ngayo kwawukuthi bengisabhekene nenyimpi bengisabhekene nale yampi lengiyiqalile yesikesh bengisabhekene nempi yesikesh ngithe ngibhekene nempi yesikesh ngabhazwa enye inyanga ebizwa ngumfana futhi Mkhwanazi mfana futhi Mkhwanazi sengiqedile ngesikesh sengibhekene nawe ndoda ungibhazile mfana futhi wathi mawungibhaza mfana wami wangitshela amasimba waze wazongitshela ukuthi waxoxa ingane kwani mfana futhi wathi ungaphephula umuzi wami nga-understand ukuthi awungiqondi ukuthi ngubani wazi kahle mfana futhi ukuthi wawafika kumina uzofuna umakhanda oil umsebenzi wami ngiyamprotect umuntu osuke efune iproduct yami kodwa uthema usuveza umakhanda oil ku live wakho ko TikTok wangithinta kwaukuthi angikwazi ukudila nawe ngisabhizinesi cash angikwazi ukudila nawe ngisabhizi ngaka consult esigodlweni mfana futhi ngiconsultile esigodlweni mfana futhi ngiqedile ngesikesh ngibhizi nawe mfana wami njengamanje njengoba sengifika kuwena mfana futhi ngizokunika izinsuku ezintathu zokwenza ulive uxolise ngizokunika izinsuku ezintathu njengoba namhlanje kulosithathu ngiyalibala nalolu ulosithathu ulosini ulesihlanu iyaphela ingqinamba ngomgqibelo mfana futhi ngizovula amafayili akho mfana futhi ngithi kuwena already imimoya njengamanje ithukuthele already kumakhanda dam kuthukuthelwe ngithi mina kuwena ngoba unomakhanda I normally don't do this ngoba unomakhanda oil wawulanda uyazazi izimpi engakunqobela kuzona mfana futhi Mkhwanazi emtuba uyazazi mfana futhi ngiyaphinda ngithi kuwena izinto awayikhuluma nami ufikile ezinye watshelwa yimi zona ezinye ngizithola manje ipower njengoba ihamba all over kusetshenzwa wena nginefire mfana futhi ipower izozama ukulidedela ngendlela yakho kodwa mina as King Bhaka ngisakunike 3 days kodwa ngeke ngivimbe imimoya ngendlela ethukuthele ngayo iza kuwena mfana futhi Mkhwanazi uyazazi ukuthi uyiscam mfana wami mfana futhi Mkhwanazi uyazazi uscam mfana futhi Mkhwanazi uyalazi iqiniso between wena nomngakho lapha endlini uyakwazi ukuhlukumeza ohlukumeze ngawumngakho ngezizathu engizozibala ozenze kumngakho wahlukumezeka mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenze emntwaneni wakho mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenze kubantu ebebefika bezofuna usizo including abesifazane mfana futhi Mkhwanazi uyazazi izinto ozenzile ezingalungile ngikunika 3 days mfana wami ungibophe mawuthanda sengiphezulu kwakho ngiqedile ngesikesh kulo 3 days ungifonele wenza ulive inamba yami mfana futhi ngiyinika wena today it is 0798130260 ngiyinika wena ngqo umoshile mfana wami ezweni uyazazi imali zabantu oyithathile abantu wangabenzela fokon uyazazi mfana futhi uyazazi imali zabantu obaqole zona mfana futhi Mkhwanazi emtuba masimba akho uyazazi xolo mina manje angakafuni ukungena kuma details mfana because okwakho kuzofana nokwabanye okwakho ngokufana nokasigujana ngizoqinisa isandla kuwena ngoba ungizele ngobuso angiphendulwa mina mangikhuluma awungibhazi mina mfana wami awungibhazi mina tshela yimi awungibhazi mina njengoba ungibhazile mfana wami ngifuna imali zabantu lezi owayithatha baningi ufuna uyibuyisele emumva 120 100 mali before uyibuyisele ngifuna ukuthi umuntu owathatha imali yakhe aqala ahlale nawe phansi qala ngoba vele kushiwo njalo ka spirituality kuthi umuntu uhlala naye iqala mu consult mengabe usuhlulekile mina ngizoveza yonke into mfana futhi ungibhazile mfana wami ngakubuka ngathi ubheke lenja uyasazi isimo sempilo yakho wena uyakwazi ukugula ohamba nakho mfana futhi Mkhwanazi uyakwazi uyasazi isifo songakwazi ukuyiphatha kwakho
Fana futhi Mkhwanazi, funa kwenziwe ubulungiswa kubantu abama victims akho. Ungibhazile mfana wami. Benge ngikwazi ukudila nawe ngingaqedanga ngescash. Ngiqedile ngescash. Njengamanje sengibhekene nawe ngqo. Kodwa before ngiveze konke mfana wami, konke because umndeni wakho ozalwa nawe ulalele ufuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile kubona ukuthi besho. Abantu besifazane ebebehamba wena bafuna ukuzwa ukuthi liphi iqhaza olibambile ukudlala ngabo. Ngendlela odlale ngayo different types zokudlala. Fana futhi Mkhwanazi. Sengikhona mfana wami. Sengikhona mfana wami. Ngikunika only 3 days. Wenza ulive waxolisa. Waxolisa. Ngizoba nendlela ehlelekile engizodila ngayo nale metha. Ngizobacela mawuxolisa, ngizobacela bonke abantu abama victims akho. Kakhulukazi labo thatha imali zabo. Ngizobacela ukuthi bazohlala nawe phansi. Nilungise. Nangalungisa khona. Mawuxolisa kodwa, mase ngiyaphinda futhi uyithathile imali zabo, mawukwazi ukuzehlisa. Ngizosebenzisa lo makhanda oil okuwena ukuthi ngifacilitate lento ababeyifuna kuwena bangayithola. Sewuthatha imali ezinkulu. Ngalo makhanda ngizosebenzisa wona, ngifacilitate umehluko mawuxolisa. Ngizodila nabo beza private. Siqede private. Kodwa mawucabanga ukuthi uyingakala, khohlwa mfana wami. Khohlwa mfana wami. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi into ubhakudakwe yini, bathi ngengqwele ubhuqa buqimisa abafokazana ngotholota lamachise. Mfana futhi Mkhwanazi, you are nothing la. Mfana wami. Bhekane nje ngqo nawe njengamanje. Full sack. La ukhona mfana wami. Ole abantu aba serious. Mfana futhi Mkhwanazi. Ngisazoveza amahlazo. Funa ukuyithiba uyindoda. Ngikunika 3 days. Number yami 0798130260. Ungifonele. Uma uthi wena unento abazukuphephula indlu, iphephule manje. Ngoba mina ngiyasondela manje. Mina angixoxa ngane wane mina. Ngiyasondela mina. Mawuthi nawe uyaphephula, naku umuzi wami, phephula manje. Mawuthi khona isilwane othi unaso, sithumele manje. Ngoba ngenhlanhla khosilwane, ngikubheke baba ngaze ngabheka yonke indawo. Awunasilwane, awuna fokol. Uyiqoya abantu nje bese uhamba uqebula amagqolo ezihlahla yonke indlela. Qebula uhlanganise bese uthi unzima. Sazokuchaza mfana wami, mfana futhi udlalele etshene ezifayo. Sazokuchaza. Ngibhekene nawe ngqo njengamanje. Ngikunika 3 days. Baba yini? Ngizonibona ngomgqibelo. Sengizoveza ama5. La bengabe ngangifonelanga. Ngidela yonke into. Kodwa ke ngiyakutshela mfana wami, uzogwetshwa emazulwini bese ugwetshwa emhlabeni ngobenzi bakho bobubi. Uyakuzwa ngithini mfana futhi? Ngithi kuwena uzoboshwa emazulwini mase uboshwa emhlabeni ngokudlala ngabantu. Ngokudlala ngabantu uzoboshwa kabili wena. Uzoboshwa emazulwini. Abantu banamadlozi, abantu bayathandaza, abantu banoNkulunkulu. And ugobela wami uNkulunkulu. And angiye kwesaba ngoba ngiyazi ukuthi unami. Intonga yakhe, udondolo lwakhe luyangiduduza, lunginika amandla. Imihla yonke yokuphila kwami. Unamba bani wena? Masimba. I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video, guys. King Baba ke wakhuluma kakhulu namhlanje ekhuluma mayelana ke nodaba lwakhe benomkhwanazi. Iningi inkulu impi kahle ke phakathi kwalezi insizwe zombili njengoba ethi ke umnika 3 days ukuthi ke akhuluma iqiniso kubantu ngemayelana ke nezinto ke ezingeyibona ubuqiniso azenzayo or else ke rather avela axolise ngoba yena ke uzophahlaza yonke into ke eyibeke obala. Kusho yena ke lapha uKing Baba. There is a lot ke abelo ke ekusho ke lokho ekhinte including lento le yokuthi ke kunabantu ke besifazane ke njengenyanga edlala ngabo, kunabantu abaqola imali ababedinga usizo njalo kodwa wagcina babiza imali engafanelekile ukuthi ababize yona njalo. Izinto eziningi nje ayikhulumile la. Okay ke bafethu, mina ke ebengithi ke angikudlulise njengamanje nje just ama comment ambalwa, then ke wena bese uzibukela leyo video leyo if ever mhlambe kukhona nawe ungakusho ke mayelana nayo le video, you can comment down below. Ungakhohlwa futhi ukulike le video and also subscribe to this channel. Ake ngikufundele ke lama comment ambalwa. Right, enyeyo lapha nabantu usaliwa uthi ke ndihamba nawe King, omunye uthi my King, uthi lapha ke umbongeleni ke ngiyafisa mhla ka5 October ukuzwa nami kodwa ke akuhlangani isidalo, ake ngithembe next time. I think lapho ukhuluma ngokuya lapha
zama ukuthola ke indaba ke yalo makhandakanda. Lo makhandakanda bafethu ke ngempela niyabhilivela kuwona mhlambe nina ngoba manje kuningi okugcineke kushiwo inyanga nje just ukuthi ke zenzele ukuthi abantu bakholwe izinto abasuke bezisho. Do you believe kulo makhandakanda? What do you think ke if ever wake wakusiza lo makhandakanda, please do comment on the section down below. If ever mhlambe ke kukhona into oyikholwayo ngawo futhi yake yalapheka noma ke wasizakala kuyona. Abanye abantu lapha yana ke bagcwele nje ukumncoma kahle ubhaka lapha. Kuphuka lapho my king onyanyayo Fokof uthini lo moye uthi ke my king sinawe Goodwill Dlamini and ama comments amaningi nje agcwele ukumtusa nokuthanda nokujabulela ke into ayenzayo. Yena ke uthi umvikeli wabantu futhi umvikeli ke owathunywa uNkulunkulu la emhlabeni. So ngisho nedlozi lakhe elikhulu uyena uNkulunkulu. Isigodlo sakhe uyakhuluma ngaso kusho ukuthi ke usuke eyothandaza nakhona esigodlweni. But then ke bafethu angifuni ukugeqa amagula mina ngiloyo ngikhuluma into eyiningi because okuningi isenikuzwile. The only thing ebalekile ukuthi ke nina ni comment la ku section ngezansi just ukuzwakalisa ke imibono yenu mayelana naloku okushiwo ke uyena ke uKing Bhaka ke ngomkhwanasi. Do you think lezi zinto lezi azozisho mhlambe izinto ngempela ucabanga ukuthi ke unobufakazi bazo? If ever kukanjalo ke why do you think so? Because ama hints aloke wathi ewaphusha na before uye wahisho lento le ekhuluma ke ngalaba akade ethi benza iskesh. Wakhuluma ngabo ukuthe emva kwaloko kade batshelile njalo ebanikile warning kuthe emva kwaloko wasenze njani wadedela wona lamabhomu lawo. Do you think ke amabhomu ngempela lawa uzowadedela? If ever uzowadedela ke amayelana nani kakhulukazi ke ngokucabanga kwakho lamabhomu? Anyways, don't forget to like this video before you danko.